Ayibo, ma. Wale isikhathi esigaka namhlanje right what? Mina ngisaphuma ngisodlala ibhola bangena. Okay, ukuthi ubuye ngesikhathi eh? Alright. Yeah. Umgade uma ngibuya. Yo ma. Kungiphethe ukugula ngiyagula. Kwenze njani? Sengihle inhlungu. Kodwa ma, siyacela ukubuza. Since ubugula ubani ubaba wami? Mhlawumbe ngingasiza. Ndodana. Yo ma. Ubaba wakho khona. Yebo. Wakhetha ukungishiya. Wahamba nabangcono. Ingakho nje ubona ngikhulisa ngingedwa kanje. Ndodana. Yo ma. Ngicela Amanzi. Ngathi ngitholele amazinyo. Malu. Malu. Ma. Ma vuka. Vuka. Ma ngavuka. Ebajidi. Yabona namhla ukuthi asinaplani kanjani. Anisho usulela sibhemini we. Hayi khona kumele lenziwe iplani ukuthi sikwazi ukuthi sibheme and futhi sekuyalambeka lakini. Hey kahle namphe. Awume kancane ngokuthi. Kuyimi manje sifuna ukubhema. Sothi masiqeda bese siyoshaya ingane. Man, iqiniso ukuthi webasketi namanje usaphika ingane yakho. Ya ukuze uqinisile. Ebajidi. Yabona yantwana le edlulayo lapho. Angizwile sidala. Hamba uthathe ifoni yalo mfana lo. Ngezidalo yomasawa thina. Sanibonani guys. Nazi ngabahle ngathi amamax phela ngiphasi le O level 7 bangaka. Yo. Okay, ngiyani. Ngisasikhombisa umngane wami. Mngane wami. Mngane wami. Mngane wami, mngane wami. Khona ngiphasile. Khona ngiphasile. Ngiphasile mngane wami. Ngaze ngajabula. Mngane. Khona o distinction bawuse abo 6 mngane no. Ibona sodwa yabona kusho nje percent elilodwa. Hawu mngani, ngiyakubongela. Ngiyabonga, oh. Kodwa-ke phela mngani wami sesibuyela ngale emaqinisweni. Mngani wami kumele ubuyele esikoleni phela. Yazi ukuthi usunomntwana lokho akusho ukuthi konke nje kwakho sekushabalele. Usangawafeza amaphupho akho kwazise phela kumele ujabulise nomama wakho. Mnganami, nawe uyamazi uma ingane ngizoyigadela uba ngoba anginawo umuntu ozongigadela ingane. Uyamazi uma ulibele ukuphuza utshwala nje ntaka yazi. Eish mngani wami ngiyakuzwa. Phela vele konke lokho kungenxa kaSky. Eyave ngimzonda lo mfana lo. Yeyi wahamba wathi uzobuya. Ulibele ubugebengu nje intaka yaziyo. Kodwa ukudla komqondo. Hayi asisembe kuzolunga mngani wami. Ngeke, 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 ngeke utshwala ngeke, ngeke, ngeke. Hayi bo, ngibona ngamehla. Wena ngane, bekwa yini la kwami? Phela wena ngithiwa ngibiza ngesidakwa, bekwa yini la kwami? Uzokungisizeka uqoqa isishwaphazane sakho ngiphumele la kwami. Awukahle-ke ma. Awukahle, awubambe nje lapho. Okokuqala nohamba usabelaza nalelo bhodlela. Awutshise ukuthi umdala. Wazompela bo, inkinga yakho inkosi. Kuyimanje ingane yakho ihleli ngathi umfazi omdala, ufuna nje uqoqa Mani, awuyibambe lapho ntombazane yami. Awuyibambe lapho, awuyibambe lapho, awuyibambe lapho. Angikaze ngathi umama ukuthi hey bafanele ayolanda ingane. So angeke ngigade ingane mina. Kahle bo. Angigadi Wena ugadelwanga wena. Angigadelwanga ngayigadelwa. Wayiphathele Uthi wena ubanga nalesi selidla usufuna ukuthi nalo engabi nesi selidla. Ayinjalo mntawethu kodwa mina utshwala ngeke ngiyeke. Hayi kahle ma. Ngisazophuza ngisidakwa. Yes, isidakwa. Dakiwe, isidakwa. Forever mina. Into ozongisiza ngayo ke mntakwethu ukuthi nje uzongiqoqela isishophana sakho ongiphumelela kwami. Anginamuntu nozongidelela kwami. Phuma kwami ayobe bengazi ukuthi ngisuse into enkulu. Phuma kwami. Nje uyaxolisa. Wena mntakanaphi mani? Aha, ngijwayelana kabi nini? Le ngane oyilandayo usazoyiqhubeka ukuthi kade utshela mina ngisazophuza ngidakwa phela mina. Thuma nsizwa. Singadlala abafana bezenzela. Ungishintshele la. Shayisa lapho. Wona mfowethu kaphileka. Hayi, shayisa lapho. Awuthi ngibone isikhathi. Ayazi. Aphuthume mfowethu. Yini ngathi kuyadliwa manje. Hayi ndoda lutho. Bona thuba mfowethu kuyaphileka. Basazokha, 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 basazocwa, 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 basazokha, Basazokhala. basazokha, Basazokhala. basazokha. Ngobe ngisakutshela-ke ndodakazi. Yeyi! Ngikhuluma nawe, wanakana nefoni. Ndodakazi, ngiyabonga. Ngathi unguwazi. Ndodakazi, lalela, ngaphambi kokuthi uhambe, awuthathe isihlalo lapho sithi ukuthamunda kancane. Ngoba ngikhuluma nawe wena ubhizi unakane nefoni. Kuzomele ngiyithathe le foni ngoba ngiyakubona ukuthi iyakuhlanyisa. Ndodakazi, ngiyabonga ngesiphuzo. Bengisakhuluma nodadewenu. Ngikhuluma nodadewenu ubhizi ugqubezane nemfundo. Yilokho engingakuthanda. Okokuqala lokho engifuna ukuthi ngikhulume naye indaba zamafoni. Ngoba kuyalahleka esikoleni, ngiyashiyeka esikoleni. Indaba zabafana. Ngikhuluma nawe nake indaba zabafana. Angifuni ukuthi ningiphoxe ngelinye lamalanga. Ngifuna ukuthi madodakazi ami mina ngoba ngiyahamba emhlabeni. Ngifuna ukuthi ningangiphoxi. Nifunde, nikhulise leli khaya. Mina ngiyahamba, angisasalelwe isikhathi esingakanani ngiphila. Niyezwa ngithi indaba zabafana ngiyifuni, fundani nigogode, seningaqala-ke nokuthola abakhwenyana emva kwalokho. Siyezwana. Hayi baba mina ngijoli nange sengimbone ehamba nabafana. Yadaqala mina. Ini? Kwangibonani, kwangibona. Ungazongijwayela kabi wena. Ye, ye. Hawu. Lalelani phela, lalelani. Angifuni ukuthi niqolodelane phambi kwami. Sukani futhi lapha phambi kwami. Usafuna ukubamba lokho ucingo. Abafana njalo abafana, ngiyanikhuza abafaneni. Lo emva kwesikhathi eside kangaka akazofuna yena. Ake ngizwe. Yebo. Ye umalume. Ukhuluma nomshana wakhe mina uthi Kwenze njani? Uma akasekho. Unyoka ufile. Yebo umalume. Angihleke ngiyalinganisa. Alikho iqila ekhotha emhlane. Wayethi yenzani nebaleka namafaka baba. Hayi kulungile kodwa ngizotheleka ngekudala ngizobona ukwenzakalani. Raspo Beats. Beats. Hayi bo Thabiso. Washesha kangaka ukubuya ndodana. Ngabe umnikile yini mamnika imali ebeyicelile? Angimnezile mathe iyabonga kakhulu. Hayibo ma, abona nje umuntu oqamba amanga ubonakala nje ebusweni. Aba uThabiso akamnikanga nje sidalo mamnika imali yakhe kutshela. Ukhuluma ukuthini ke ke manje uhlelo? Uyathanda nje nokuphapha. Uhlalele lokho lapho uqala futhi ubuyele lokho nje basi. Uyathanda ukuphapha ungene indaba ongazazi. Awukusithuleke kancane umsindo uphole ngiyashisa. Uhlekane-ke wena, uhlekane. Uzosebenza noma uzohleka la ekhaya? Hamba la ekhaya. Hawu. Hamba! Hawu ma. Hamba la ekhaya. Ma. Hamba la ekhaya. Hawu ma. Ndaba zabantu, hamba la ekhaya. Hawu ma. Hamba! Yebo, ungazohlanyela iphi? Awuyena nje ngitshelile ukuthi sekonakele ngisale sengidlula la kubomjolo wenza njalo. Ngiyexolisa impela leya mali leya ngisebenzisile. Mina singafike sikuthuma ukuthi uhambe uthathe ifoni bese ujike ubuya wena. Hayi bo sasijawela. Nomsa uyasijwayela. Usijwayela. Usayikhokha le mali. Usijwayela. Ukhokha le mali. Usijwayela. Wena singafike sithume ifoni bese ujike ubuya wethu. Iphi leyo Sengayenza imali. Ngixolisa manje, ntokoza kukhona elinye icebo engingeza nalo madoda. Ngizwile lapha efonini uthi abekhuluma noma wakho ukuthi uma wakho uzobe engekho namhlanje. Singakhona usiyogqekeza lapho madoda sikwazi ukwenza enye imali. Angikwazi ukungenza kanje. Asikhulumeni umsangano. Hayi iqiniso madoda nasi. Oh, khanda ukhuluma. Lapha sithatha okukhona siyaphuma kanjalo. Kanti asintambama. Angithi kuthe siye ntambama. Hawu. Shuthi le nsimbi yami-ke namhlanje iyolalisa ukuthi uma ukuthi khona ongivimbayo kule ndlela yini. Angisafune muntu njengamanje ngifuna imali. Angisafune muntu ozongiphazamisa. Sukunjalo wena. Kunjalo, kunjalo, kunjalo. Ma, nakho ukudla kwakho. Ngiyabonga mntanami, ngathi ubuwazi nokuthi sengilambile, ithi ngidle ngizophuza amaphilisi. Yebo ma, nokwathembisa ngesengilungisile lapha ekhishini. Eyi ma, ngiyazi angisawulala mina. Okay. Thabiso! Thabiso! Ma. Ukudla kwenu dadewenu sekulungisile, kuphekwe itafula. Oh, okay ma, ngiyabonga. Sacela ungiboleke ikamu lakhe lami ngiliboni ngalilahlekile yazi. Okay, lithathe. Okay, ngiyabonga Oledi. All right. Masithola. Hawu yiso lesi. Hawu yiso lesi sibhamu sababa ekade ngishiyele sona. Hawu madoda, sengizobathola kahle-ke labafana. Hawu buye bengobani mina. Yabona iqembu lamphile nomphile sengizolithola kahle. Bawubuya bengikhombe-ke ke manje. Kade vele kase ngibafuna labafana kuze kuqhamuke uma. Okay, kulungile. Hayi bo Thabiso, watatazela kangaka kwenze njani? Hayi lutho ma. Alukho luthini. Kwenze njani? Khululeka, khululeka ma, khululeka, khululeka. Hayi, okay. Hey mngani wami Nqobile, ngithemba ukuthi u-right, nami ngi-right mngani wami. Hayibo, ma, i-report yabantu. Lalela la, hlongandlebe lengane. Angikaze ngazizala isehluleki mina. Soze ngazizala nje isehluleki. I-report lami Anginayo mina ingane ehlulwa yomunye umfazi. Khohlwa. Ma, uqonde ukuthini ngalokho? Ngizoyihamba iphelele kusami nyanga ngiyakutshela ntombazane. Hayibo, ma. Angeke iphelele la. Hayibo, hayibo, uma uqonde ukuthini ngalokho? Eish, kwamele ngithole le report. Uma engakayi nje lapha athi uyakhona kusasa ngoba kodala umonakalo omkhulu kabi kumngani wami. Mfazi. Hayi bo bhuti, uthi uphambukile nje kodwa ngusifako nje mina. Ibambe lapho. Awuswedi usisi wami wena. Awuswedi usisi wami. Lalela la. Uchaza ukuthini nje? Lalela. Lalela. Uma washiya sibancane nje kabi. Sibancane kabi. Lokho ngiyakwazi. Lalela futhi ukutshetwa yazi. Baba wakho isikhohlakali sababa wakho uyakutshela. Ahlubeze uba. Okokuqala lento okukhuluma ngayo unaso nesiqiniseko sayo. Njengoba unginyanyisa yezwa yini? Ngathi ngingakuthi uqhamukele endlini uphuzele nje okunje ukhuluma ngani kwenzakalani Jay? Lalela la. Jay, Lalela. Jay. Hey. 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 Yabo banke azikhona nje umjita ongihlayisayo yabo kuthiwa umphile angefe ngaloya mfana. Hayibo, oh uthanda nje kulesa sifuqansangi lena yini into enhle nje lapho. Ngimthande njalo oh. Hayi. Awu hello ladies. Nangenzama nimfuni. Ayikahleke wena uqothuko uqamba ugeza uyanuka. Azini. Deserve nje lokuthi ngilo ngikulandela. Yeah, vele awudeserve. Ha. Wait, it's the kids next door. Yeah, ay. Ngiphuma kwaZulu ngiyabheja ngami umsonko yekhombo ukhala ngani masingene enkundleni bakhala ngathi impilo imnandi ushoda ngani buze uthole ushoda ngani Ocean Drip bathi ukhala ngani yeah ukhala ngani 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 Ngiphuma kwaZulu ngiyabheja. Awungene lapho mfana ngale nje. Yabona sithanda iphi imali? Iphi imali kanjani? Iphi imali wena? Hey baba sesha lapho. Baba thatha noma yini baba. Hawu baba ngisabheka la ngomjama. Angathi khona nesidumbu la. Yeba, Thatha ubona. Phuma lapho soha. Thatha ubona baba. Hawu. Yeba baba ngithola ifoni. Yeba bayikhukhwini sami baba. Khona uthi nala. Yona sithanda iphi imali wena? Awukwazi ukuthi la endlini singathola into encane kangaka. Iphi imali? Iphi imali? Awukwazi ukuthi la endlini singathola into encane kangaka. Asonyanyisa. Asonyanyisa. Iphi imali? Iphi imali? Iphi imali? Yeba bantu kwenzakalani la? Sesothola nomuntu okhubazekile lana. Hayi yini? Wena. Yani ngikhothela abathubulayo la. Abantu abathubulayo la. Abayithathe ngaze ngiqhamuke manje. Yeba batha. Obani la? Yeah. next door. Yeah, ay. Ngiphuma kwaZulu ngiyabheja ngami umseko yekhombo ukhala ngani Ngene enkundleni bakhala ngathi impilo yemnandi ushoda ngani buze uthoni ushoda ngani oshidle ukhala ngani yeah ukhala ngani ukhala ngani ukhala ngani ukhala ngani. Wena uyawazi ukujubula wobani mina bana hey usandazi nje usandani nebaleka futhi dodwa nebaleka Abantu abakade belana awubona ngomuntu wena futhi manje hayibo bahle futhi hayibo baba thuba kwenzakalani hey kwenzakalani kodwa ngiyabona noma kanti akela sikisikhathi sokugaza njengamanje ubona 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 ba-oleda bebhekele kahle okay hayibo okay msukumise okay hey baba zama ukusukuma futhi sukuma futhi. Imihlola-ke le. Eyi mana wena usukwazi ukukhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo nami. Ukuthathaphi isibindi esingaka sokuthi uzokhuluma nami kangaka? Mana okokuqala nje okumele ukwazi mina nginandaba nawe futhi kumele uhlukane nami. Indaba yakho lokhu uzongitshela ngengane ukuthi yenzeni angihlangene mina ngalokho. Okokuqala mina ngakunikeza uthando lwami wena wakhetha ukulenzani. Angithi walalela lesidaka esiwuma wakho uphi manje? Hayi musa ukudlala ngami. Hawu. Hayi futhi okokuqala nje phuma kimi. Angisoli nayo yonke into engiyenzile kuwe. Indaba yokumithisa angisoli ngayo. Kokusiza nje ukuthi uphume kini. Ingane uzoyikhulisa ngendlela okhulisa ngayo ngizoyibona isindala mina mfethu. Yeah sure mfethu ayikho lento ohlezi ungitshela yona. Uyakhuluma nami sinoma kanjani futhi. Yazi amantombazane azobuka wathemba nje umsangano nje. Ngishayela izoli yami. Ngiqale la bese ngifaka neviki. Hayibo Nonkonzo. Sungena uphoseke manje la endlini. Anginaso isikhathi sokuqophisana nawe. Ubhizi bemana nensangu. Ingane le oyimithisile yona ikhuliswa uba. Nakekela ubaba. Yabona kokusiza njengama ukuthi ukhohle indaba zami unake indaba zakho ntombazane. Kanye mfethu, le mpilo oyiphilayo ayilunganga. Ingane yabadinga bokuthiwa abazali bayo. Wena uyathanda ngoba ungenababa. Kukho konke okwenzayo uyongikhumbula ekugcineni Sikhanya. Namazwi ami lawo engiwasho kuwe uwakhumbula ngoba ngikutshela ngoba umfethu ngiyakuthanda. Mina nawe dali wami, oh, mina nawe sithandwa sami. Mina nawe dali wami, oh, mina nawe sweetie lami. Mina nawe dali wami, oh, mina nawe sithandwa sami. Ngizakubonela wena ngizasithandela wena noma themba ngiyakuthemba uphuma kwelanga ngikufanisa nawe lapho uhleli ngaphansi komthunzi welanga sithangunda ngokweqiniso uthando mina nawe ngifuna siphenduke u-Adam no-Eva sihlale emathafeni sidle ezingane okuwushisele funa sivakashele ulwandle olujule njengothando lethu iy'ngane ezincane zibukude kithi ingakho ngasikhethela wena nomathemba ngoba uthando wona nothanda bathembekanga kimi nethemba lokuthi uzothembeka ngicela sebendeni emasontweni mntakwethu sibatshele ngothando lwethu sengisho ey'bhedlela nasemngcwabeni emagabeni amathathu othando ngicela ningangibhaleli ngaphandle nami sengimtholile umqondana inhliziyo ishaya ngamandla ubusuku nemina sisalaleki ngicela ninginike ithuba nami ngiyozama iy'nsuku zami zokuphila sibale isithando sami siyoba nami ekujuleni komhlaba othandweni nje umsebenzi nami nangubhoko ngiyozimela nomathemba mntakwethu Ngicela ube nami. Ngiyavuma ngisuke kade ngihlupha kwakho. Ngithembisa ubuyele esontweni. Ngiyathembisa ukuyikhulisa ingane yami. Ngiyathembisa ukuyikhulisa kahle. Ngibe nayo. Mhlambe nami ngizoba ubaba oqotho. Njengoba nami ngingamazi ubaba. Ngiyakhuleka baba. Ngicela ube nami kuze kube phakade. Amen. Wemtalofu, ubukana namantombazane andlula ngendlela noma ubheke ingadi lapho. Ngizomtshela umakhelwane ukuthi awusebenzi ubukana namantombazane andlula ngendlela. Uyathanda ukukhuluma nawe. Dear Lord, we pray every day cause we trust you. Yebo ngakusiza ukhuluma nomdeni. Dedisa sonke izitha zami Nkosi. Subathethelele bonke abasonile. Yabakwazi abakwenzayo. Nkosi bathethelele bonke abenzi bokubi babo bakhusela abanye bethu baphuma silele bafuna isiphumelele basivalile basihambele izinto zethu simile Nkosi we need the light we are on the jack ngazi mangiqala ngicula abanye bethi soke sibone abanye babehleka futhi abanye babenzuka mangiqambe ngihlula indlela sebengibuka ngimakhethi manje ngihambe nomdala impilo yami isinephethi silwizinze moya abanye bazisebenzani futhi sabonakali Nkosi show me your power now give me your strength. Show me your power. God, show me your power. Give me your strength. Ngathi bengenze nje lapho. Usekhokhela leli gazi. Ila mfowethu leli gazi akalichithile. Ila mfowethu leli gazi akalichithile. Ngiyakucela bawo. Senziwa njalo thina. Ngiyakucela Nkosi. Subathethelele. Ayi. Abakwenza abakwenzayo. Ngiyakucela bawo. Ngiyakucela Nkosi. Subathethelele. Ngiyabakwazi abakwenzayo. Ngiyakucela bawo. Ngifunde bengiqonde. Yini? Amadoda igazi yakho. Oh. Makhelwane. Ngixolise mama. Bengisacela ungiyezelele impahla. Emva kwayo yonke lento oyenzile. Ngixolise mama. Kwase ngithi awufuni ukuba nale ngane wena. Angithandi ukuthi esibone sixabana. Congumele. Bengicela ungiyezele. Mashiya manje. Ngicela uhlale phansi. Bengisacela. He, uzwile le ndaba yokuthi labafana labo Sikhanyiso sebephinde babulala uMakathupha. Hayi kahle bontombi unamanga wena phela labafana sebenza ukuganga la emphakathini. Sesisaba ngisho ukubeka iwashing yethu ocingweni manje. Hayibo, ngikutshela indaba. Awazi wena into abayenze lapha. Kwaqhala ukugquza ugquza ubebhama. Subonke. Hawu unamanga ntombi. Isono bangicanga umathu. Yazi ngazamzwela umama wabantu. Umuntu wayelungele kanjena kodwa ntombi. Cabanga umfana wabantu uyikhubazekele nasempilweni. Hawu kodwa uSikhanyi yena ngangisola yazi kwakukhona lokho okungitshela ukuthi uSikhanyi unesandla kulento. Unaso mthomi yami. Nasi ngiyakutshela ngiyafunga uNkulunkulu mina unaso lo mfana la. Hayi shem. Okunye-ke phela uma ithi ingane yabantu ileyo ngane akayinaki. Ah mfethu umama-ke wengane uthini yena? Hawu nkosi yami ingane yamapholo bayiphethe kahle kanje. Hawu ihamba nomhlanga nkosi yami. Hawu bantu kodwa ngiyayizwela ngengane yabantu. Manje uyayithengela yini mhlawumbe ukudla impahla iyadla nje kodwa. Ngizwe kuthiwa usefuna ukubuyela emumva manje-ke nayo le ngane ngoba intekenteke phela izobhayiza ivume. Hawu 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 hawu. Hayi kodwa uSikhanyi ugangile nale genge yakhe. Hayi bagangile shem labafana. Kube ngiyazenzela ngabe nje ngiyabaxosha mina la endaweni yakithi yazi ngabe ngiyabaxosha. Bazothula ngisho iwashi ngey'ngcingweni-ke manje kutshela ukulandelayo. Hayi akusaphephile akusaphephe ngisho iy'ngane zethu lezi sebengabamba ngisho iy'ngane beyirephe manje. Kusho lo uSikhanyi wakhona uwes. Phela loyo umgulukudu wangempela yabo uma kuthiwa khona umgulukudu sho uSikhanyi. Yena umzali kaSikhanyi nkosi yami yazi he hayi shem le ndaba. Uqhushukelwe i-BP ugogo wabantu. Ibuhlungu ngempela uma ngathuba. Uthuba yena nkosi yami ukuphi? Kwenzeka iy'gameko lezi. Hawu kwathiwa nje uthe badililiza phansi. Umalume wakho afika emva kwesikhathi. Uthi ubekephi kodwa ntombi? Hawu phela uhlala kude. Hawu. Manje uyangcwatshwa nini yena umakatho? Nina nazokukhuluma indaba nje nini ningenza kancane. Nazokukhuluma indaba xabana nendaba eningazazi. Fana nabantu eningabazi. Ubani-ke? Uyamazini? Hayibo. Uyamazini? Ubani yena lo? Nina nisho ngoba ningaboni ukuthi usisi kaSikhaya. Hawe, Nkosi yami. Lalelani-ke nginitshele ngoba thi nikhininindi indaba la nisebenzi bazonibuyela. Yo, hawu kodwa Ngiyantshela ukuthi nganginitshelile le saluni le sizoyiswela ngenxa yenu. Usho ukuthi umsebenzi Abana esizolahleka. ngabe Sanibona. Kanjani? Kuhamba kahle. Bengisacela isiteki sa-100 rand nevosi ka-50 rand. Yebo, sawubona. Ngibonile futhi ukuthi sengiyimisele ngokushintsha. Le mpilo ekade ngiyiphila ayikho right. Leyo kuhambe ngihlupha abantu and futhi sengiyimisele ngokukhulisa ingane yami. Kuyajabulisa ukuzwa lokho. Nanokuthi uzonakekela umntwana wakho konke nje. Nami angiyithandanga le ndlela engikhule ngayo, ngikhule ubaba engekho. Yikho nje konke futhi okungenze ngenza yonke le nto. Uyangazi ukuthi njengoba ungibamba ukuthi ngubani. Yasazi izinto engikhule nazo wena. Ngizoyisona ngale nto oyenzayo. Le nto oyenzayo isenze sure ukuthi kena ke uzocima lo mshado. Wabulela umfowethu. Angiyekuthole. Wena uyadeserve ukufa. Ngiyamfuna umfowethu. Ngiyamfuna. Umfowethu phela uyadeserve ukufa. Kunje nje nami ngacishe ngafa kungenxa yakho umfowethu. Abafowethu bagcola amathafa kungenxa yakho umfowethu. Wasithumela emzini onesidumbu nomuntu okhubazekile kungenxa yakho umfowethu. Phila naye sivovovo. Angitsheli abafana basala ukubisa. Yawonasha. Yawonasha. Waqobiseka sikuthole. Ngitholani uyangazi ukuthi ngubani. Khuluma mani ngiphi iqiniso. Wamshintshaba. Wamulalelani. Hey babala. Usala. Ngihlale wena. Sikhala kahle. Uzokhomba umuzi onotshwala. Banami. Siyacaca ukuthi siyacaca ukuthi Kalaka. Uzomthatha bana uzobulalisha. Ayivele nje boss. Ngibone ngibulala. Shayikhanda. Ngicela ninginike ifoni. Shayikhanda. Ngikwazi ukuvalelisa ingane yami nakudade. Hey four wena man. Hey bulala lenje boss. Bulala lenje. Manje. Manje manje lo boss man. Lenje. Usiyawazi ukudubula wena. Usiyawazi. Bulala lenje. Hey boss. Usuyisibani. Ngathi abantu lawo siyakwazi ukudubula. Boss kulelane nje man sambo. Shayikanje. Ifisha. Ukuphumula selokhu phakade lami hlizika igazi amehla agcwala inyembezi bengcela uxole bengcela uxole cela uxole moya wami cela uxole moya wami konke kwenzeke ngecebo konke kwenzeke ngecebo yena kasekho yena kasekho mawami yena usishiyile umawami bengicela ulale ngoxolo sekushabalela amathemba ngokuhamba kwakho mawami bengicela uxole bengicela uxole cela uxole moya wami cela uxole moya wami konke kwenzeke ngecebo.